Good morning, sir. Good morning, Sarika. Mlumzana ngezi namhlanje bungekuze. Ama-appointment wakho wonke ngiwahlehlisile. Ngizophuma khona nje manje. Umfazi wami bezofuna ukubona isibhedlela. Umonica ke lo. Sawubona madam. Sanibonani. Sonke besikhona emshadweni wakho. Bumuhle ngendlela emangalisayo. Ngiyabonga. Ngibonga kakhulu. Hlala. Ngabe wonke umuntu khona la? Yebo kunjalo. Bonke nje odokotela namhlanje bakhona. Sawubona. Vikas. Umonica lo. Sawubona Ntombi. Sanibonani. Ngagcina ukubona umshadweni wakho. Ingabe lana uzojova noma? Yebo, ngisho ukuthi bengingeve nje. Ngifisa ukubona lesi sibedlela. Sorry. Awuze ngapha. Ngithi sondela ngoba ngiyakubona. Okay. Ngizobuya khona manje. Cela ungilinde ofisini lami. Sarika, ngicela umlindise manje ofisini lami. Kunjalo. Ma'am, Yebo. ma'am, hlala phansi, yindaba, hlala. Angabe yonke into ihamba kahle yini? Hlala phansi. Hlala kahle. Ay cha. Ukuthi nje nginesiyezi. Ngiyabe ngizokhelela amanzi. Ne. Ngiright khulileka. Hawu kanjani manje ngiyacela manje ngicela ucheck iBP yakho. Ima kancane. Hawu indaba manje kwenzakalani la? Dokotela, nanga ngathi unesiyezi. Ngempela. Okay, kulungile ngizompheka mina. Ungahamba. Okay, sir. Sala. Vikrant ngeke ngiphume ngisanjena, angikho right mina. Chaza ukuthini? Angifikanga nginjena mina lana Vikrant. Angenzi ngamabomu. Vikrant, ngicela ungisize ungikhiphe kulento, ngiyakucela Vikrant. Ngicela ungikhulule kulento. Lento ungayenza ngemzuzu embalwa nje. Yini usuyagula yini wena ekhaya? Akumina usangene lana Vikrant. Uwena osangene Vikrant. Incane kabi into engicela kuwena ukuthi ungisize nje kuphume lento la kumina. Mngani. Unjani kodwa? Ngikuphi? Ezulwini elincane. Ezulwini okusho ukuthi HEAVEN ezulwini. Ngiyakutshela mngani. Oyabala ngikhona ngithola uNkulunkulu. Ayibo ngichaza umyeni wami. Ngikhuluma nomngani wami phela ingakho ngisho kanjena. Ilokho nje. Mngani qhubeka ke. Uthini? Kwi-honeymoon. I-honeymoon siyakusasa. Hayi, ibhanoyi lethu lizosuka ekseni phela. Kuphi? Siya eShimla ezulwini langampela. Ngiyakutshela wena. Ya. Ngizobe ngisezulwini noNkulunkulu wami. Sengiyopakisha nje. Angijahile kodwa. Phela weBiyu. Phela umyeni wami othandekayo sengipakishele yonke into angisenankinga nje. Ngizobuya ngifone.
wakho kuqonda ukuthi wena uthola ucingo liphuma kumngane wakho angithi noma wena umfonelile angithi isiphi nje isidingo sokuthi wena uqamba amanga Ungibuza leyo nto ngempela Vikrant? Angithi le nkani yakhe singenza ukuthi mina njalo fanele ngihlale ngiqamba amanga la kuwena. Angithi wena ufuna ukungisiza ngalutho. Mina ke sifanele ngibekezelele ukudelelwa nokuthuka abantu. Ngenxa nje lemgomo yakhe engasili. Lesi sisu sokhula Vikrant siqale sibonakala. Isithunzi semndeni yethu izodicileka phansi uthini ngalokho? Ingakho ubulokhu kwenza izinto zakho zokungcola. Ufuna ngenzeni kanti Vikrant ufuna ngenzeni? Vikrant sisanesikhathi singayenza lento. Ngiyacela ngiyakuncenga ngenhliziyo yami yonke ngiyacela ngizoguqa uma ngabe ufuna. Ngiyacela. Yekela. Ungaphuthelwa. Inkohliso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo8 ebusuku khona lana on yours truly zizonke sisonke dear signature 169.